أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngiyaqhubeka nezijeziso zokungalaleli intando kaNkulunkulu yokwenza izinto zeinkanuko zenu zokukhonza abanye abantu abaphila emhlabeni, zokukhonza izinto ezisezulwini nokukhonza izinto ezingaphansi komhlaba. Ngiyaqhubeka nezijeziso. 31 Ngiyakuchitha izindawo zenu eziphakemeyo. Ngisafunda incwadi yabaLevi 26 ngu31 manje. Ngiyakuchitha izindawo zenu. 29 Niyakudla inyama yamadodana enu nenyama yadodakazi enu. Niyakudla. Abantu badla abantu namhlanje. Abantu babulala abantu babapheke babadle. Isijeziso leso ngokungalaleli kwabantu abaphila emhlabeni. Niyakuchitha izindawo zenu eziphakemeyo, nginqume ama-altare enu empepho, ngilahle izidumbu zenu phezu kwezidumbu zezithombe zenu. Umphefumulo wami uyakunengwa yinina. Ngiyakuyenza imizi yenu ibe yizwe kufa, ngizenze izindlu zenu ezingcwele zibe incithakalo. Angisayi kuhogela unqambothi lwamaphunga lwenu olumnandi. Ngiyakulenza izwe libe incithakalo, izitha zenu ezihlala kulo ziyakumangala ngakho. Nina-ke ngiyakunihlakazela ezizweni, ngihoshe inkemba emva kwenu. Izwe lakini libe incithakalo, nemizi yenu ibe izwe kufa. Khona izwe liyakuthokoza ngamasabatha alo, ngesikhathi lihlezi lichithekile. Nina nisekhona ezweni lezitha zenu. Khona izwe liyakuphumula lithokoze ngamasabatha alo, ngesikhathi lihlezi lichithekile liyakuphumula. Lokho kuphumula elalingenakho ngamasabatha enu lapho nanihlezi kulo. Abaseleyo kini ngiyakubehlisela itwetwe ezinhlizweni zabo, emazweni ezitha zabo. Ubuhashahasha beqabunga elinyakaziswayo kubaqosha, babaleke njengaloku umuntu ebalekela inkemba, bawe bengaqoshwa muntu. Bayakukhubeka omunye phezu komunye, kungathi kuphambi kwenkemba bengaqoshwa muntu. Aniyikuba namandla okuma phambi kwezitha zenu. Niyakubhubha phakathi kwezizwe, izwe lezitha zenu linidle. Abaseleyo bakini bayakonda ngobubi babo emazweni ezitha zenu, nangobubi bawoyise bayokonda kanye nabo. Bayakuvuma ububi babo nobubi bawoyise ngeziphambeko zabo abaphambeka ngazo kimi, nokuthi njengokuba behamba bephambene nami ngahamba ngiphambene nabo, ngabayisa ezweni lezitha zabo. Uma-ke izinhliziyo zabo ezingasokile zithobeka besamukela isijeziso sobubi babo, ngiyakukhumbula isivumelwano sami noJakobe, nesivumelwano sami no-Isaka, nesivumelwano sami no-Abrahama. Ngiyakusikhumbula ngilikhumbule nezwe. Nizwile bafowethu, izijeziso lezi umdali asitshela ngazo ezizoqhamuka uma senzeni siphambukile sakhonza abanye onkulunkulu, sakhonza izinto ezisemazulwini, sakhonza izinto ezisemhlabeni, sakhonza izinto ezingaphansi komhlaba. Vukani emaqandeni, vulani amehlo. Labantu enibakhonzayo bayanidukisa, labantu enibakhonzayo bayanilahlekisa. Ngelinye ilanga bayobebesha nani esihogweni. Ngiyabonga. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.